Africa. Ngiyathemba ukuthi usangikhumbula. Ubani kambe sisi? Ukhuluma noLele Ndlovu. Ngiyathemba ukuthi usangikhumbula. Yes, ngikhumbula kahle sisi. Angazi wasezwana uba ngiseshop ngisesitolo nje manje kukhala nered kodwa qhubeka sisi. Oh, okay no. Nisaphila? Siyaphila sisi, njani wena? Siyaphila. Ngiyabonga kakhulu ngokuphendula ucingo lwami. Yeah sisi. Yebo. Ngifuna udaba yazi baba uSibeka ngingathanda ukuthi ngizwe izinto eceleni bese ngingezi kuwe naseqaleni senza kanjalo. But ngilandela udaba lokulahleka kwengane ena 22 okuthiwa igama layo uNolwazi Ngwane eyaseNtuzuma. Uma wayo usithintile izolo ethi uney'nsolo zokuthi isijoyine ibandla lakho. Ngabe sengimchazela ukuthi ngokwazi kwethu ibandla likaBaba uSibeka selavalwa kodwa ke mhlambe si-wrong. Angazi angikho shokho sagcina namhlambe ngo-April. So bengithi if ku-possible because udaba luzodlala namuhla ntambama ey'ndabeni bengeke ngize ngithanda ukuthi kube ngathi uBaba uSibeka asikanga kuye ukuzocela i-comment yakhe mayelana nalokho okushiwoyo ey'nkundleni zokuxhumana. Yes. Yebo. Angazi noma uBaba uSibeka ngalithokozelana ithuba lokuthi mhlambe naye ayikhulumele ngoba impela zikhona iy'nsolo zokuthi intombazane isebandleni lakho. Ufisa ukuthi ngiphawule mhlambe maqondana. Okay, kahle esicela ukubuza ukuthi ninalo yini nina ulwazi lalento ekhulunyayo enkundleni zokuxhumana ukuthi usolakala ukuthi usebandleni lakho nanokuthi ukhona yini lapho. Angazi ke noma ngakuthola lokhu okwesibili but kahle ukuphawula kwakho nje kulokho okushiwoyo enkundleni zokuxhumana. Nginalo ulwazi sisi ukuthi kunodaba oluqhubekalayo kaNolwazi lunjalo. Okay. Kodwa ke uNolwazi wayithathela isinqumo njengoba ekhipha amavidiyo nje uyayichazela ukuthi isinqumo sakhe wasetha kanjani. Into engiyitholile ngabantu mabekhomenta abamlaleli bavele bethi nje nqa thuyikhala abafundi hayi bese beyiconclude ke kanti uma ukuthi bayamlalela onke amavidiyo akhe ngicabanga ukuthi bebezothola isithombe siphelele sisi. Nami njengamanje angikho eduzane uNolwazi wayathatha isinqumo eyithathela yena nje eceleni wathanda impilo esiphilayo. So ke uma ngimlalele kumavidiyo awakhiphile ngiyathola ukuthi uyihlatshelwe nje izwi waba ne-conviction ngoba ngokusho kwakhe wasindiswa ena 14 years. I think manje 22 years. Kodwa umehluko bengawubona empilweni yakhe ngoba ubefana nomuntu ongakholwa kodwa esindisiwe. Manje usithathele isinqumo. Umuntu owakhula vele esindisiwe njengane yesonto. Exactly ke sisi kodwa manje into ebimkhathaza usisholo yena into ebimkhathaza impilo yakhe ubeyenza izinto engafanele bezenziwa umntwana kaNkulunkulu. So ke manje wayesefuna impilo yakhe ishintshe and usefike lapha ethi khona akasekho interested kwi-success yalelizwe kwi-prosperity yalelizwe usefuna ukufeza icebo likaNkulunkulu ngempilo yakhe wayihlukanisela uNkulunkulu. So ke abantu ke abaphila leyo mpilo yena senquma ukuthi ufuna ukuyiphila ithina kodwa uhlangane nomzalwane ababe yikhonzela naye kwelinye ibandla engakafiki lo mzalwane ekhala abafundi bengisingazani nje enhlobo waxhumana naye old friend omzalwane sister in the Lord then wamvakashela kwa Mlazi waphinde wahamba futhi uNolwazi asingekho thina wahamba uNolwazi kanti uNolwazi usehlabekile ufuna ukushintsha impilo yakhe. Yes, ufuna ukushintsha impilo yakhe. Then njengamanje ke wathatha isinqumo kuNolwazi ke ngokusho kwakhe ke mangilalela amavidiyo ziningi izinto eziwuhlukumeza ezenziwe empilweni yakhe eshawa ephuziswe ethelwa ngamanzi egwiliziswe eklinywa uthi wakhishwe idemoni azanciphelwe ngisho nawo umoya. The reason ehambile bafuna ukumbuyisela empilweni angasafuna ukuyiphila yokuchase impumelelo yalelizwe yena ufuna ukufeza icebo likaNkulunkulu.
secondly ngeke ahlale nabantu abathi unamadimoni ukhipha amadimoni kodwa bengafuni ukuthi xoxwe benza izinto zokumhlukumeza istory ngisitholile leso mina sisi yabona angikho nokubabikho eduzane ukhona lapha ekhona yes kodwa ngokusho kwakhe kumavideo uthe uright ngokusho kwakhe kumavideo uthe uright baba yes uright uthe uright bangahlupheki abantu mhlambe angaze endabeni mana kuveza ukuthi abayibone lamavideo uma bewafuna akhona kwi-Theocracy Networking Embassy YouTube channel amavideo akhe bamlalela baze bamqede wonke amavideo akhe abakhiphile uyazi baba khona enye into engicela ukuyibuza ngisanawe efonini kuneyintolo ezokuthi ikhaya labafundi alisabizwa ngekhaya labafundi selibizwa ngokuthi ikhaya delunina ngabe iqiniso lelo noma izinto nje eyishoyo abantu nina anazi lutho ngalokho selibizwa kuthiwa yini bathi selibizwa ngokuthi delikhaya delunina hayi sisabantu nje abayiqambele lokho thina futhi masikhuluma ngekhaya labafundi ikhaya labafundi abafundi bakaJesu Kristu so lithi iBhayibheli thina siyithempeli likaNkulunkulu and uJesu Kristu yila sihlala khona sihlala kuye uyikhaya lethu njengoba umhlabeni lwazi nje uthi khaya elihle khaya lami uJesu Kristu yikhaya lethu sifunda kuye sinabafundi bakhe so njengoba sahlakazwa lapha kwamaphumulo impilo kaJesu Kristu kithi thina sikuKristu kithi yabona wherever we are siyikhaya labafundi bakaJesu Kristu even as a group or as an individual so ke lelo gama lelo into esingalazisisa ngiyabonga futhi ukuthi ungazise bengingaze ngalo okay ubaba ukhuluma ngokuthi njengoba ningasahlali kwamaphumulo lokho kusho ukuthi senihlala kwenye indawo nabafundi angithi sahlakazwa laphana we were scattered all over sihlala endaweni ezahlukene ilona lo uqhubeka nalokho ayekuzele ngoba ekhala abafundi sihlala ndawonye sasofunda just like ukuba se-university uba lapho for a certain period of time mase uqedile studies yakho usuyahamba usuyosebenza usuyazi ukuthi ngangifunda nobani ngonyaka othile then sahlukana obani kuthiwa basenze endaweni ethile abanye ugcina ungababonanga abaze badlule emhlabeni so njengamanje abazane baqhubeka nomsebenzi wenkosi ba-implementa ba-applya baphila lokho abakufundile sizendawo yekhaya labafundi okay ngoba uthi ngiyacabanga angeke size sikwazi ukuzokhuluma nawe lapho khona noma singakwazi mina sisi yebo njengamanje ngise Cape Town Cape Town yes okay uma sengcina indaba kaNolwazi ngiyakuzwa ubaba uthi ubonile amavideo akhe uyawa understand ukuthi uthini uNolwazi uyingxenye yini yebandla njengamanje isonto asinalo okay once sasindiswa thina understanding yethu ithi sisembusweni kaNkuluNkulu uNolwazi ujoyine ama members of God's kingdom ujoyine umbuso kaNkuluNkulu umuntu ozazi ukuthi umbuso kaNkuluNkulu uphila lempilo yokuhlukanisela uNkulunkulu ophilayo uNolwazi ke wenze lokho akajoyinanga isonto so ke abantu bombuso kaNkulunkulu they are all over the world abanye ukuthi abakambulela ukuthi world system akufanele sibe kuyona because omunye umbuso kodwa kusala ukuthi mabevuma uJesu waba inkosi basembusweni kaNkulunkulu and siyathemba ukuthi ngelinye ilanga bombulelwa nabo ukuthi umbuso kaNkulunkulu uyimele autonomous or independent yes okay and sengcina ngiyathembisa ama members of God's kingdom yibo laba abebekade be-under ikhaya labafundi so in essence into engizama ukuyibuza ukuthi as much as engajoyinile ikhaya labafundi kodwa uyingxenye yenu lapho enikhona la sikhona njengoba ngishilo athi sisendaweni ezahlukene uyingxenye yabantu abawumbuso kaNkuluNkulu okay ngekuthiwa inyoni zohlobo lodwa indiza ngandawonye ibandla okhonza kulona mali negama lelo gama uhamba ulifuna ukuthi ibranch ingakuphi ngoba ufuna uhlobo oluthile njengoba nje uneintatheli nje
uma kuthiwa kunengqungquthela yentatheli khona into ezokhulunywa nawe uzoba khona ngoba ifield yakho. So ke nayo nolwazi ufuna abantu abakhuluma ilanguage eyodwa naye bombuso kaNkuluNkulu. Okusho ukuthi ubaba akaphiki ukuthi mhlawumbe ukhona ngokuzwa kwami. Ukuthi ukhona kanjani? Ukuthi uyingxenye yenu. As much as uthi awumazi ukuthi ukuphi exactly kodwa ngokuzwa kwami uthi awuphiki ukuthi uyimember of abantu abakade bekuyikhala abafundi. Ngisho lokho ukuthi abantu akade besekhala abafundi bawumbuso kaNkuluNkulu. So unolwazi kunalabo bantu abawumbuso kaNkuluNkulu. Okay, baba nguthi ngikuzwa kahle. Okay, sengqina ngiyakuzwa ukuthi uthi use-Cape Town angeke uzukwazi ukuthi ukhulume nathi. It's fine, ngiyakuhlonipha lokho. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi even uphendula ifoni usinikeze isikhathi sakho. If kuwukuthi ke recording noma lokhu kukhuluma kwethu sikusebenze i-recording uzakwazi yini ukuthi ucingo lwakho ke seliyashayeka nje manje line wakho uyahlohloza ngisakuzwa kahle. Yeah. Network, okay. Ngicela ukuphinda baba ngithi mina because use-Cape Town, because ubaba uthi use-Cape Town. Ngicela ukubuza ukuthi if lokho esikhulumayo la singakwenza i-recording singakusebenzisa yini as i-response yakho ngoba njoba ngishilo asisi kube ngathi asiyicelanga i-comment kababa kanti sibe siyicelile. So ngithi mina because use-Cape Town, if we can use this conversation as i-response yakho for ntambama kube i-recording ungakuvuma yini lokho? Anginankinga sesiwami, anginankinga. So singakusebenzisa as i-recording? Yebo sis. Okay, no. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Yeah, kodwa uku-emphasize nje ngicela ukuthi mhlambe mase nani senikhuluma nabantu nisho ukuthi abalalele lapho eziphendulela khona unolwazi. Balalela ama-video akhe. Yes. Alright kodwa yena baba usafe angithi. Uyazisholo yena ukuthi usafe futhi uyambona noma ekhuluma kuma-video ukuthi usafe futhi uyambona ukuthi uhappy. Bakithi. Yes. I know. Asibonge, siyabonga kakhulu baba. Ngizosebenzisa lokhu ke as recording because istory sizodlala ntambama. But ngiyabonga nje ukusiphendula. Ngiyabonga. Ntambama ngasikhatsini? Mhlawumbe kuzoba ngo-5 kodwa because ngina inamba yakhe angithi yiyo leke yaka WhatsApp. Nginenamba kaNtokozo. So ngingasendela uNtokozo i-link ma ungenankinga. Okay, ngamsendela uNtokozo nami ungangisendela i-link u-081. Isiyashintsha inamba sekuwena. Leyo ifone la u-076. Okay, no anginayo 081 so uthi 081. Yeah, 041. 7564. 7564 081 064 7564. No, 081 041 7564. 081 084. No, 081 then 041 041